Sanibonani bakwethu bantu bakaNkuluNkulu, izwi likaNkuluNkulu elithi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Umfuneko nje kaMaduna oshumayela ivangeli. Namuhla ngifuna sibheke indaba yentaba kaNkuluNkulu elithi izwi intaba kaNkuluNkulu iyisango lezulu. Masifunde incwadi esithola kuGenesis 22 sifunda uverse 2. Wayesethi, thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo uIsaka uye ezweni laseMoriya, unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile engiza kukutshela yona. Leli izwi likaNkuluNkulu elikhuluma noAbraham ngendaba yentaba. Ayishiya ukuthi le ntaba yeyiphi intaba, kepha ezweni lakeMoriya. Le ntaba ikezweni lakeMoriya ekhethwe uNkulunkulu, ethandwe uNkulunkulu kuba kuyowenziwa khona umhlatshelo oyindodana kaAbraham ayithandayo uIsaac. Kulapho ke leyo ntaba ikhona, ukusho ukuthi kuyintaba kaNkulunkulu. uNkulunkulu ayikhethile yena ukuthi kwenziwe lokhu. Lapho uNkulunkulu athe khona makwenziwe lokhu, kusho ukuthi yintaba okuzawakhiwa kuyo indlu yakhe, yintaba le okuzohlatshelwa khona uJesu. uAbraham wanika ukuthi akaye straight kuleso spot leso kwakuzashayelwa khona uJesu, abone into ezowenziwa kuJesu ekenyameni, aze uNkulunkulu amkhuphule ngokuthi ubone isango lezulu, ngokuba la kwakuzoshayelelwa khona uJesu, la wayesakhona uIsaac, kuyindawo eyisango lezulu, okuyintaba kaNkulunkulu. Lapho izwi lithi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Yilapho washo khona lento ukuthi intaba kaJehova kuyabonelelwa, ngokuba uNkulunkulu uyawuzibonela ukuthi uzowenza njani, uzosibonakalisa. Kulapho uNkulunkulu wazibonakalisa khona ngokuthi amnike ingqama yegusha, ukuthi ahlabele yona ingqama yegusha, ahlukane nobani nendodana yakho uIsaac, ngoba uNkulunkulu wayefuna ukubona ukuthi uyamthanda na, ukuthi ngale ndlela le aseke menzele ngakhona izinto uyamthanda, uyakholwa uye na. Asizwe futhi uma sifunda ngayo le ntaba kaNkulunkulu ekhethwe uNkulunkulu ngokuba isezweni likaNkulunkulu. Sifunda kwiGenesis 28 uverse 16 no17. Wayesephaphama uJakobe ebuthongweni bakhe, wathi, imbala uJehova ukule ndawo, mina ke bengingazi. 17. Washaywa luvalo, wathi, yeka ukwesabeka kwale ndawo, akusikho okunye, yindlu kaNkulunkulu kuphela, isango lezulu. Uyabona ke lapho uNkulunkulu wayiqeda ukukhuluma kuyena uJakobe la, ekhuluma emtshela ukuthi lelizwe okulo yizwe engiyakunika lona. Wayeke ezweni likaNkulunkulu, wayeke entabeni kaNkulunkulu, lapho khona wabona khona kuvuleke izulu. Uma ebona kuvuleke izulu, kwakunesigibelo esasisuka ezulwini size emhlabeni, zingelosi zikaNkulunkulu zehla zinyuka, uNkulunkulu eme ezulwini la siphela khona. Kulapho wathi mayevuka wenza khona itshe alithela ngamafutha ogcobo. Kule ndawo lena wakhuluma ukuthi uyawuyakhela indlu, uyawulakhela igama likaNkulunkulu indlu kule ndawo, ngokuba indlu kaNkulunkulu le. Waboniswa ukuthi entabeni kaJehova kuyisango lezulu, kula khona kwenzeka khona imimangaliso, kula uNkulunkulu ekhuphukela khona ezulwini, izingelosi zakhe zikhuphuka khona zehla khona. Usho ukuthi noyezulwini uya kuleyo ndawo. Wabona lento ubani? uJakobe, okuyimfihlo kaNkulunkulu, embonisa yona esakenyameni, esaphila, ukuze akhonze uNkulunkulu, azi ukuthi isango likaNkulunkulu likuphi nendawo. Uyabona, ulibonile ubani? Ulibonile uAbraham. Manje noJakobe seyalibona leli sango okukhulunywa ngalo engithi lisentabeni kaJehova. uJehova
intaba eyodwa la kwakhiwe khona iJerusalema, kuyintaba lapho khona kwenzeka konke lokhu kwenzeke entabeni ekuyintaba eyodwa kaNkulunkulu, engasiyo intaba yeMount Sinai lapho kwehla khona ulona umlilo wehlela khona uJehova wakhuluma khona noMoses. Akusikhona lapho. uNkulunkulu akayibizanga ukuthi intaba yakhe leyo noma wehlela kuyo, kepha yona intaba ayikhethile nayithandile elithi izwi kwincwadi yeziKronike zesibili, mufunda ku chapter 7 ufunda ku 16, esho khona ukuthi inhliziyo yami ngibeke khona, amehlo ami ngiwabeke khona, ngithandile ngiyikhethele igama, ephendula uSolomon emkhulekweni wakhe ukuthi intaba yeJerusalema la kwakhiwe khona indlu kaNkulunkulu, ngoba yagcina indlu kaNkulunkulu yakhiwa uSolomon. La eqeda khona ukuyakha wenza umkhuleko, uNkulunkulu wawuphendula umkhuleko wakhe. Kula igama likaNkulunkulu likhona, kula nentaba kaNkulunkulu ikhona. Yabona umprofeti uElijah wayene nomqolombo ubizwa ukuthi cave ngesilungu, owayenayo umprofeti ondliwa khona izinyoni zezulu. Kepha nomprofeti uJeremia wayenayo eyakhe yayike entabeni kaJehova, entabeni kaJehova kuyiJerusalema, namanje khona indawo kubizwa ukuthi icave kaJeremia. Kulapho khona makuzwakala ukuthi izinto zonke ezakhishwe endlini kaNkulunkulu zakhishwa zayiswe eBhabheli, kepha umphongolo kaNkulunkulu awuyiswanga eBhabheli, awuzange uphinde ubuyiswe futhi eBhabheli. Akunala kusho khona ziyabalwa ezinye, kepha wona ubalo. uJeremia wawuthatha umphongolo kaNkulunkulu wawufaka kwicave yayo. Kulo cave le awafaka kuyona kuyicave eyayihamba iyofika phansi kwale ndawo okuyintaba uJesu wayezobethelwa khona, okuyiyo le ndawo uNkulunkulu ekuyintaba ayithi uzobonisa khona uAbraham. Kahle kahle leso spot lesi lapho kwashayelelwa khona uJesu, lapho uNkulunkulu waselungise khona ukuthi umphongolo ube ngaphansi, ngokuba igazi lezimbuzi elihlatshelwa ukuba kube lokuxolela izono beliyaliswe khona emphongolweni kaNkulunkulu, ligcotshwe ecaleni lomphongolo. Manje lalilungiswe libekwe phansi kwawo lawa kuzashayelelwa khona uJesu, ukuze igazi kaJesu maliphuma liphumele kuwo wona lona kaNkulunkulu, umphongolo kaNkulunkulu. Kulapho uJesu wathi mayeshalelwa khona lapho lachitheka igazi lawo, ufika lapho sakhululwa, ngoba kumele lehlele phezu komphongolo kaNkulunkulu, libe khona phezu komphongolo kaNkulunkulu, ngokuba la cracker itshe makunyakaza umhlaba, igazi likaJesu langena laze layofika phezu komphongolo. uJesu uma ekhuluma uthi ke kwincwadi yebo kaJohane, uJohane 10:9 uthi yimi isango, ongena ngami wosindiswa, wongena aphume afumane idlelo. Isango lezulu uJesu, la kwakuzoshayelelwa khona uJesu, kwakushayelelwa uJesu esangweni lokungena izulu. Kule ndawo leyo kulapho uJesu washayelelwa khona, kuyisango. Kulapho kuyintaba eyodwa lapho okwathi uma kushaya uStefano eshaywa ngamatshe, ekhandwa ngamatshe, wathi ngiyawabona amazulu evulekile, ngiyambona oyindodana yomuntu ehleli ngasekunene noNkulunkulu. Ngithi kuleyo ndawo leyo kwakuyintaba kaNkulunkulu, la kunesango khona likaNkulunkulu, la khona wabona uStefano into eyabonwa uJakobe, ngoba wayesentabeni kaNkulunkulu, wayesendaweni kaNkulunkulu okuyintaba kaNkulunkulu okuyiJerusalem. Yebo yena wayibiza ngokuthi iBhethele leyo ndawo. Yebo leyo nta kwakuyindawo eyodwa, ilizwe lilodwa uNkulunkulu alibusisile linentaba okuyintaba kaNkulunkulu, kunesango likaNkulunkulu kuleyo ntaba. Mntaka baba, sonke ngiyakutshela, uma sishona imiphefumulo yethu izoya kulo isango likaNkulunkulu la likhona. Ithi ngifunde eqala leli verse eliphakamisa uJesu, leli verse engifuna ukuvala ngalo ngokuka Johane 19 verses 17 no 18. Waphuma ezithwalele isiphambano waya endaweni ethiwa indawo yekhanda, ethiwa ngesiHebheru iGolgotha. Bambethela khona nabanye ababili kanye naye, ngapha nangapha uJesu ephakathi. Yabona ke mntaka baba,
lana siyatshelwa ngalendaba ukuthi uJesu washayelela kule ndawo ebizwa ukuthi indawo yekhanda iGolgotha. uJesu uyena oyinhloko yebandla, uyena oyinhloko yendoda. Kwamele ukuthi awushalele endaweni ebizwa ukuthi ikhanda, la ngoba wayeyikhanda uJesu, ephezulu kwekhanda elukuJesu kube uNkulunkulu. Kusho ukuthi isango likulentaba kaNkulunkulu la eshalele khona bani? uJesu. La kubonakele khona kunesigibelo esiya phezulu ezulwini, kukule ndawo kanye la uJesu washayelela khona, ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu oqondile, uNkulunkulu oqondisa izinto. Uyabona bathi lana wazithwalela isiphambano, kanti noIsaac wayezithwalela inkuni lapho wayezowenze njani? La wayezohlatshelwa khona. Uyabona ukuthi uNkulunkulu uqinisile ezwini lakhe, uma ekhuluma into iqinisekile. Manje uyayibona lento ukuthi iyahambelana. uNkulunkulu akaqambi manga, uNkulunkulu oqondile, kumele ukholwe kuye ngoba uyisango, oyindodana kaNkulunkulu. Isango liseJerusalem. Uyabona masisuka la ngila eSouth Africa manje, nawe maybe la eSouth Africa, uma sifa imiphefumulo yethu iphuma kithi, kuzofika izingelosi zisithathe, kepha ngesiyongena ezulwini singalibonanga iJerusalem. Sizohamba siye phezulu kweJerusalem la kubethelelwe khona uJesu, siqale sikhuphuke silibone iJerusalem, ngokuba iJerusalem lizoyehlela phezulu kweJerusalem elikhona emhlabeni, kwenziwe iJerusalem elisha. Phezu kwayo yona leya ntaba kaNkulunkulu, uNkulunkulu ayikhethile. Kula imiphefumulo yethu izodlula khona, noba awuzange walibona empilweni yakho iJerusalem, uvuzwile ngalo, wakholwa indaba yeJerusalem, umphefumulo wakho, umehlo akho kamoya azolibona uma usuhamba uya kuBaba ezulwini, uyohlanganiswa neNkosi ezulwini, esihlalweni sikaNkulunkulu, emphongolweni kaNkulunkulu oyi-original okhona phezulu ezulwini. Mntaka baba, kholwa udaba likaNkulunkulu, kholwa uNkulunkulu, kholwa uJesu, ukuthi uJesu uyisango. Woza ungene kuleli sango uthole idlelo, ngoba uyawusindiswa ngokungena ngesango eluJesu. Zitholela uJesu, woza kuJesu uzoba nesivumelwano noJesu, udle kwisivumelwano segazi likaJesu, udle emzimbeni kaJesu. Mntaka baba, ube nokuphila okuphakade. Mina ngiyakubusisa usathatha leso sinqumo. uNkulunkulu makabe nawe, abe nabendlu yakho, uhlale njalo uphilile, uphumelela manje kuze kube phakade. Akuthi phezulu kwethu sonke umusa, uthando lukaNkulunkulu kube khona, ubukhona bokwenkosi yethu uJesu nomoya oyingcwele, budlelwane naye buhlale bunathi kuze kube phakade. Amen.